Uzovumelana nami mangithi kuyisifiso sethina generation yabantu besilisa abakhula njengamanje ukuthi sengathi masithatha amakhosikazi singathola amakhosikazi okungenani umuntu osebenzayo noma kongenani umuntu ofundile oyothola umsebenzi futhi ngelinye ilanga. Isikakhulu nakeni mangathi uyithatha responsibility ukuthi ekhaya wena umuntu ondlayo mangabe kushoda something ekhaya kufonelwa wena yonke into eyenzekala ekhaya kufonelwa wena nawe uyarenta la uhleli khona uyagibela moya emsebenzini kufuze futhi ubeke imali yokuthi uyovusa lo yamuzi lo yakayidla kuyo le mali le ethathwayo lapha ekhaya. Hayi ngoba ufuna umncika ngemali yakhe lo muntu osifazane kodwa sengathi ngakho umuntu obamsana naye empilweni ukuze uthi ukuphunguka kancane umthwalo ngoba kona kunzima. Kodwa manje lo muntu osifazane ofundisa ngathi ungamthola ebuya khona evarsity hayi ukuthi sazoya khona noma ezokuyisa uwena khona ngeke kuze kulunge. Isikakhulukazi mangukuthi uyayazi impilo yasevarsity uthi njani impilo yasereso uyazi njani noma ecollege lapha emacollege la kusuke kuhleziwe khona impilo yakho njani lapha mfowethu kufika inkosazana yenkosi ekhethiwe sabatheni ngakho kodwa inhlasi uthi yafukuze mayini iyafukuza efemini nabazali bayidedela ingane bayiyala ngazo zonke iyalo ukuthi hamba mntanami sesithembele ku ungasiphoxi ngisho phambi komfundisi ungasiphoxi nakubakhokheli. Kodwa mayifika lapha ngenxa ye peer pressure ukudukisana nabangani nokuthanda izinto uthola ukuthi abafana sebesiqhumisa labasikhipha ngapha umuntu ulwela utheni ufuna ukuzolobola lapha kufika mfethu ingane yomfazi ikadingazi ngisho itest yotshwala kuhamba utshwala butesta kanjani kodwa ithi mayibuya lapha after 2 years iyona sikuthetha hayi ungayithenga iyeGamaster thenga iSminoff uzomosha imali mawuthenga iyeGamaster hayi ibrutal futhi ayikho right akuthenga isavani ngoba yona uzoshesha isibeke endaweni ngoba ngishaba abafana angithi amantombazane kuphela ngishaba abafana uthothi umfana uphume nje ekhaya ube umuntu ozifihlile ukuthi ufelwe isandla kodwa mase fika lapha uyafika yilafi ekhululeke khona ukuthi hayi esiveza ukuthi yena kahle kahle unjani nginjeke mina ke ngifelwe isandla. Mfowethu inkinga lapha ngeke uzuvuma ukuthi umkakho umthathumisa khona mangukuthi uyazazi ungancamela into ngcono ukuthi kube housewife khulunyana ukuthi uyamandla ngoba mfowethu kulukhuni asibathatheni impela abantu besifazana abafundile kodwa akube ukuthi usebuya khona kule yamkhuba le hayi ukuthi umthathe wena umise khona ngoba kukabili mawungazibulalanga wena uzobulala yena noma uyobulala yena uzibulale nawe. Bafana bakithi asiyibhekeni into esizenzayo singayisoli ngasekugcineni asenze nini okufanele sisaqala asibathole nini sebebuya khona umuntu esegangile waqeda hathi umthatha umise khona ngoba kusesizibeni sengwenya lapha. What is up? This is a president umongameli wakaMazongolo but on social media niyazi ke nani ukuthi ningangithola lapha ngomongameli M noma uthi mongameli_M. Hayi ngiqale ngibonge ngokuthi thank you so much for tuning in kwiMongameli TV na kwiThingo Radio. Namhlanje ke ngihambi ngedwa njengoba nibona nje ngihamba nomfowethu lana uZothani wakaKhuboni odume kakhulu ngegama lika Mzuzu umzuzu ochaza ukuthi minutes phecelezi. Ake sibonge ke bafowethu ngokuthi nisupport noma nisixhase nilandele umsebenzi wethu. Cha singasapholisa amaseko bafowethu ahlaleni odabeni njengoba nibona nje siqeda ukudlala ivideo lana nobumbukiso bhanya wamfowethu uAyanda ukhulubuse lapha yana ku TikTok iyakhuluma ke insizwa bafowethu ithi oqala nje iphuzu lokuqala alibekile ithi esikhathini samanje uma ngabe umuntu wesilisa ufuna ukuganwa noma ukuthatha sengazuthi ungathatha umuntu ofundile noma osebenzayo right kwenzele nizokwazi ukuthi nibambisane nikhulise umndeni noma nakhe ikhaya ninobabili. Wasenza umzampulo noma isibonelo wathi ikakhulukazi nje uma ngabakini wena uyibreadwinner kuhlezi kubheke wena kuyana kuphoqa ngesinye isikhathi ukuthi uhlezi unemali onayo noma ugcine nje imali kwenzele uma ngaba kuvela ama emergencies ngoba isikhathi esiningi uma kuvela ama emergencies kini noma izinto eziphuthumayo ukuthintwa wena kufunwe imali kuwena noma kufunwe ini uthi ke kuyana kuba ngcono uma ngaba mhlawumbe umuntu wakho noma unkosikazi wakho noma umfazi wakho naye ezama ngendlela azama ngayo ekwazi ukuthi exhase lapho nalapho bafowethu. Wabese waqhubeka kumfowethu wazobeka iphuzu lesibili wathi
kodwa bantu besilisa ekhuluma nathi uthi sengalenzi iphutha lokuthatha umuntu wesifazane osafunda esikhungweni semfundo ephakeme. Uthi leyo it's a biggest mistake that you'll ever make in your whole life. Wasezibeka ke izathu zakho ukuthi kongani esho kanjalo. Ezinye zezizathu akhuluma ngazo angizazi, ezinye zezizathu akhuluma ngazo ngiyazazi ke futhi ngoba phela sike sangena esikhungweni semfundo ephakeme sahlala lapha emalezi sasibona izinto bafowethu ziyenzeka izinto lapha kodwa ke before ngiqhubeke nendaba ngizothanda nje ukuthi umfowethu ake naye athi ukubeka umbono wakhe kumbe azazise kini ningababukeli. Mfowethu, over to you. Sanibonani babukeli. Sibonga ukuthi nithune in kwiMongameli TV na kwiThingo Radio. Igama uzothanwa kakhulu abaningi bangazi ngomzuzu Flowstar. Yeah. Lana ke sizodinga udaba lwalensizwa leli. Ene luhlaba hlosile ngempela. Kodwa kukonke akushoyo angiphikisani nako, kodwa ihighlight yami ikuloku akuchazayo okuyi-warning kuthina amajita. Hayi ngoba zikhona izinto ziyenzeka. Ithini le warning? Ithi ungalenzi iphutha lokuthatha umfazi osafunda okanye osazayofunda ofundiswa noma uwena evasithi. Hayi. Iyabona lapho iyona highlight la. Onendlebe uzwile futhi ngiyethemba nokuthi abazobukela le video bazothathela ekhanda lokho. Yes. Ngoba ngoku sizo emphasize okanye ngizo emphasize cause mhlambe ubafa ngaba nephuzu lakhe lihlukile kunelapho. Kodwa mina lokho akushoyo umfo kakhulu buse. Hayi. Kukuhlaba umxhwele. Kubeka mfowethu. Yabona kuizinto eseke zenzeka. Okay, ngizoqala ngikhona iscenario engizokwenza umzekelo ngayo. I've once read ukuthi there was a guy owaye security. Uthatha intombazane eqedile umatikuletsheni cause ubeyithanda ingane. Sure. Iphase kahle. Sure. Kubo abathatha intweni. Sure. Uyayithatha bayazwana futhi naye bebethandana nje kahle yena usebenza kulomkhakha wezokuvikela i-security. Intombazane aqeda umatikuletsheni waseyithatha eyoyenzisa inesing. Bear in mind ukuthi uyoyenzisa kulaba abayimele kuma private colleges. Kukhokhwa imali eyishisiwe, i-accommodation, ukudla akukho lapho. Ukukhokha wena eceleni. Indleko zonke zikulomfowethu. Okay. Wenza iminyaka yabamithathu. Yeah. Kwinesingi. Uyaqeda uyaphuma ugcotshiwe ngokugcwele intombazana ukuthi inesi. Yes. Amaphepha konke kuyamvumela ukuthi usengakwazi ukuthi aye etohweni phela. Yes. Uthe kunyaka wokuqala engenile etohweni kwabonakala ukuthi izinto ngeke ayisahambi kahle la ekhaya, injabulo ayisekho kahle kulo wesimame. Kushuthi ngendlela azizwa ngayo kumfowethu lo. Kumfowethu phela lona. Mana ke sebeganene noma basajola ngaleso sikhathi. Bathathene mongameli. Lona ufundisa umfazi wakhe kahle. Angikwenze kube sobala mhlambe kube iphutho lokuthi ngingakuvezi lokho ekuqaleni. Bathe nje ukuba aqede isikole. Cause ube sefundisa yena efundisa umuntu okowakhe vele, hayi intombi yakhe bese kumfazi wakhe bese uthe nje ukuba aqede isikole balungisa ukuthi bathathana kanjani wase edlulela phambili ethathe esinye step sokuthi okay umfazi wakhe usamncane ene uphase kahle akaqhubeke ayofunda. Yena uzokwazi ukuthi wayifundisa umfazi wakhe kahle. Yes. So abuye kunyaka nje uqala efunda kubonakala ukuthi hayi ekhaya intokozo ayisekho kahle. Akusafani nakuqala.
ngalesikhathi ebesafunda and all that ebuya na before besasesikoleni ke. So like ekuhambeni kwesikhathi kwase intombazana ikuveza ukuthi kahle angisakujabuleli ukuba nawe ngokwezinga lempilo asilingani angeke ngikwazi ukuthi ngithi ngumhlengikazi ngithandane nesecurity hayibo ufundisa ubani kanti makungenjalo hayibo ngoba phela ngeke ngisakwazi ukuthi ngiphoqe nami ngifuna ukuhlangana nabanye abakwizinga lempilo nami engiliphilayo noma abangaphezulu uyabona ke phela mos lapho ukuthi usehlangane nabanye abasemsebenzini abangaphezulu kuyana okanye amanye ama-colleague it's either ama-influencer no mhlawumbe useqomanile vele useqomile vele uyayibona lonto leyo wathi into engcono singahlela ukuthi ubuyiseleke imali yakho ngifundise ngayo ngizokukhokhela yonke ukusukela esikoleni imali yokudla bonginika yona imali yendawo bengihlala kuyona as long as bezokwehlukana sohlukana vele phela mos lapho mina ngisayimisele ukuthi ngiqhubeke nalobudlelwane bethu wena makuukuthi uyakhala ngicela ukukhokhela yonke sure imali wena lapho bufundisa umfazi wakho bungeve umfundisa ngoba naku uthi ekugcineni iloan lena kanje bowazi ukuthi nizosizana ngokwempilo cause nawe kunezinto showcase vele kunama loan obuwathatha ngalenkathi buwenzela ukuthi unethemba lokuthi one day uzoqeda bese nikwazi ukuthi nisizane nawe uzobe sephungula umthwalo kuwena osemahlombe maseqeda esethi ukukhokhela imali yakho mfowethu into ebhlungu manje bunga invest phela umuntu lona enihlanganisa naye impilo enishadile naye encommitted to each other ukuthi nje ufuna nisizane ukuze sibuyele kule phuzu lamfethu ukuthi akekho umjita ofisa ukuthi abe nonkosikazi ohleze ekhaya engathi angaba nakho lokho aba nako cause angeke siqamba amanga esikhathini samanje impilo iyabiza so nomfethu lo wayizama lokho kwasho ukuthi uhlangene nesigebengu ngalendlela so ephuzweni lalomfethu lona bengizama ukuthi ngiveze kona lokho ukuthi kona kubalekile ukuthi ungaba naye umuntu wesimame onakho lokho akuzamayo but then qaphela umbambe sebuya bafo hayi ngiyakuzwa nkabi yami umbambe sebuya bafo hayi usekhulumile lana umzuzu wazama nokuthi asakhele asinikeze nje istory nyana into eke yenzeka akezwa ngayo bafowethu kubhlungu ngempela into yenzeka kulomfowethu akhuluma ngaye owaye security wafundisa unkosikazi wakhe waqeda waba unesi unkosikazi wakhe mase unesi usezibona yena engaphezulu kwalo manje usezibona futhi manje sekunciphe nje nama feelings ke manje kushuthi nje vela akasamfili ngenxa ukuthi standard sokuphila status nani akusafani ayibhlungu ngempela lento bafowethu kodwa ke back to inkulumo le kamfowethu bekhuluma evidweni uAyanda umfoko kakhulubuse lapha yana hey mfowethu ngiyakuzwa mfowethu ake ngiqale nje lapha kulaphuzu lwakhe lokuqala kubalekile ngempela kona ngempela ke esikhathini samanje ukuthi sengazuthi umuntu ozwana naye noma umuntu omthathayo uthi unkosikazi wakho kube umuntu enizokwazi ukuthi nibambisane naye empilweni so it's either mina ngokwami ke ngithi it's either uyasebenza noma wena unamabhizinisi onawo noma nina amabhizinisi enawo nina nobabili so yena ngapha eceleni uphusha wona nawe ngapha uphusha okunye ngithi ayibona lento le so kwenzela izokwazi ukuthi impilo iqhubeke ngoba iqiniso sigesi libalekele manje ukuthi yonke into iyabiza and impilo manje siyimali nje ngempela ke ngaphandle kwemali nje impilo ayiqhubeki right so point number 2 lemfowethu njengoba esho nje ukuthi sengazuthi ngabe umuntu ongafundi evarsity noma tertiary ake sithi tertiary nje ongafundi etertiary noma oseqedile nje tertiary
ongesezuya nje tertiary ngoba lapha impilo yashuba ngempela. Bafowethu ngizothanda umfakazela nje kwezinye izibonelo zakhe zakhile lapha yana noma sivezile. Kuyiqiniso nje ngempela izinto ziyenzeka lapha kodwa ke singakushiyi futhi singakubeka eceleni ukuthi singabantu asifane sama personalities angefani, siphila impilo ezingefani, sikholelwa entweni ezingefani. So bakhona abanye aba right. Yezwa ilonto. Yes. Yes, ngaphezulu kwakho konke nje lokho esizokubala manje nesikwaziyo. Sihlalile emalezi bafowethu, amalezi khona ehlala amantombazane namajita, khona ehlala amajita, khona ehlala amantombazane. Izinto ziyenzeka elezi. Abantu bafika beshuqulile lapha befaka amaduku, befaka amaqhiya, niyezwa kuumfazi womuntu ephelele. Abanye bezingoduso befakela ama ring lana indandathu uyabona ziyacobezela zinjeya. Uyabona lento le. But mase befika lapha babhenga umhlolo. Hey wena baqale baziphathe kahle ke phela mangabe usaqala unyaka besafika uyathi usiyophela unyaka lapha sebeyabhenguza. Hey wena hayi bafowethu iqiniso lelo futhi elimsulwa lapha izinto ziyenzeka. Singasho ukuthi abantu besimame kuphela abanala maphutha, even nasa amajita ke vele ukuthi ke thina ke samajita hlezi nje sinamaphutha. Ayenge libalekele nje lo qiniso hlezi simosha ke thina yabo namaphutha wethu obvious. So even namajita lapha usho ukuthi umjita mhlawumbe ingoduso uyilokhuzana ungejile, okanye mhlawumbe ushadile uganiwe, okanye mhlawumbe unumaqondana emakhaya but naye afike nje lapha afake up izinto amoshe nje angitsho yibona lento le. So ke bafowethu kushubile ngempela, asengazuthi ungayicabangisisa kahle lento before use umuntu wakho etertiary noma uthatha umuntu osetertiary noma uthatha umuntu osazoya etertiary ayoqhubekeza ilokhuzana izifundo zakhe lapha. Ngoba ngempela bafowethu ayilampilo leya. Ngoba angazi wena mfowethu ukuthi kwenzakalana namzuzu lapha etertiary, yazi ukuthi etertiary ufike ubone elinye side lempilo. Engazuthi nje lisha nje ndoda yaqala nje nokulibona empilweni. Even nempilo yakho kube ngazuthi uyabona ke manje khona nje indawo bengayazi ke lempilo yakho. Uyabo even the lifestyle lapha ubone nje enye impilo nje obungayazi. Emese ke mangabe uthathekileke ngoba phela iningi labantu ke siyathatheka bafowethu, iningi lethu nje kwezinye izinto sho ukuthi obunye umuntu azothatha nga100% but kwezinye izinto uzothatheka. So ke nje mfowethu inzima yona lenkulumo lena ngoba phela umuntu uzothola ukuthi wena mfowethu uyamthanda umuntu wakho, uyayithanda intombi yakho and unezifiso ezinhle ngayo, right? Kodwa isafunda noma mhlawumbe inyako zayo university yabo, but wena ufisa ukuyithatha and uyayithanda lokwangempela. Uzothini? Ngeke ngikuadvise otherwise mfowethu, mhlawumbe ngakubonisa nje but ngeke ngikuadvise otherwise. Uyabona lento le, if umthanda umuntu kunzima ukuthi ushintshe, ngikushintsha umqondo ndoda ngithi ungamthatha umuntu ngenxa ukuthi evasithi kwenzeka into ethile nento ethile. Uyabo wena ubufisa ukumthatha. Kunzima mfowethu, kunzima. So mina mfowethu ngathi mina amazwi wami okugcina ngenxa yesikhathi ke manje mina uma ngaba ngibeka ke in terms of mhlawumbe ukuthi mina ngicabangani ngale nkulumo lo mfowethu lona, ngingathi ke mina umuntu akusuka enhlizweni yakhe ukuthi ufisani ngomuntu anobudlelwane naye noma sebudlelwaneni naye nomuntu ojola naye. So kukwena mfowethu, but into engaku-advise ngayo ukuthi cabangisisa. Bathi ngesingisi put it into consideration, put whatever that you want to do into consideration. Uqala ucabangisise kahle, udla amathambo engqondo before you decide noma before uthatha step noma isinyathelo ofuna ukusithatha empilweni yakho. Uyezwa? Kodwa angeke ngikuadvise ngithi ungayenzi into kuzosuka kuwena enhlizweni, but uyicabangisise kahle. Ungathi uba ngabe usuyenzile uqala uzisole manje uthi wenzile iphutha. Mfowethu, over to you, sesizovala nje. Lokho uqinisile lapho bafo. Nanokuthi phela kuyo yonke into oyenzayo yazi ukuthi izoba nesiphumo sakhona. Yes. Ungamthatha umuntu wakho ozwana nayo umuse khona lapha ezikoleni, but then ingane okay angenze kanje. Ungathi ngoba naku usumthathile wamusa ezikoleni ulindele ukuthi kuzoba yilento oyifisayo. Yazi ukuthi it is possible ukuthi kungangenzeka lento oyifisayo. So prepare for the worst. Yes. Zikhona izingane ezisuka emakhaya antulayo ngempela ziphuma zithi ziyofunda, zikuthembisa lokho. Yes. Sikwenza kube sobala, zikuthembisa ukuthi zozama impilo ukuze zikwazi ukuthi zibuye zizoshintsha isimo sasekhaya. But then mazifike lapha konke lokho kushintsha, angazi ukuthi kuthini kufike, it's like kuyaflasha emqondweni konke lo background konke
lokho asuka kukona emuva it's like kuyaflasha nje emqondweni aluze concentration aphike nabangani yabo konke lokho benza into abazenzayo so wena baye bathi ngesilungu don't put your eggs in one basket so ungathathi lonke ithemba lakho usulibeka kuyena ukuthi hayi usuyammalela in 3 years time uzobe qeda and all that mhlawumbe ngenzeka azenze izinto zimphazamise lapho ase mhlawumbe abe nomlenze mhlawumbe owodwa mhlawumbe let's say afeyile lo onyaka owodwa sekuyengezeka useno 4 years lo yomuntu lo so like mhlawumbe ashesha avuke ke kusengenzeka angayiqedi kwayona i-cause le yabeyoyenza so kuko konke prepare for the worst hayi ukuthi uyavimba ukuthi ekumthatheni but then kuko konke kwenzekalayo yazi ukuthi it's possible ukuthi kungangenzeka ngalendlela ofuna ngayo Dako ola lapho asibonge Dako for tuning in umongameli TV uThingo radio siyabonga kakhulu nje bafowethu siyabonga Danko seyivala manje lento cabangisisa kahle before wenze ngoba kuyashuba empilweni Danko